Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo lethu esibiza ngokuthi izigameko zempilo. Igama lami nginguStufuza Dlangamandla Zulu, umngwenyeko Msavukazi Mvuleni intokazi Zalma Mkhize. So sikolunye sikwesinye isiqephu lapho khona ubhuti engivakashela uzongichazela kabanzi ukuthi yini le esenhlizweni yakhe ebuhlungu emphethe kabi afisile namhlanje ukuthi azoyihlanza. Sawubona. Yebo, njani? Ngiyaphila kunjani? Hayi, siyaphila nathi. Ngikhona nami ngicela ubulisa ababukela emakhaya bese usichazela ukuthi ungubani, ubuya kuphi, ngokuhlala, uzalelwephi, wakhulela kuphi, uhlalaphi manje. Ngibingelele umbukeli we-Black Life TV show onibingelelayo. Umakhehlani ingane endala usabeyazi magwazi iphindelelo hlafezela ubambeka ikhanda. Sika Mina madoda. uphutha liyenza ngoba ngithi akekho ngalenza iphutha ongathi nakalenza iphutha ngithi akasukuma ngiya ngoba ngabe unephutha. Ngokuhlala ngihlala eMlazi. Wow. Ngikhulele eClermont kaDabeka D. Yeah. Okay. So benjani impilo ikhulu? Ukhulu. Ngizwa nezibongo zakho ukuthi okay ubile insizwa. Yeah, kona. Benjani impilo? Kuyasho ukuthi umuntu wasemakhaya kahle kahle. Oh, Lesidabuka ijongo. khona sidabuka le Xobhe liMantwente. Umkhaya. Mama Yes. aphi neXhobe? Kababa kaBhengu iseXhobe eMariatali bese kuthi kama iseXhobe Fafa. But umndeni wasekhaya wonke umakhelwane. yes ugcwele nje iXhobe lonke. High Flats, Emgodi, Mhlabashane, Ihlokuzi, Xhobe lonke nje. Yeah. So benjani impilo ukhula? Yeah, kona ngeke ngiqamba amasipho. Impilo ubeyiza kahle umuntu esakhula kusakhona umama nobaba ne. But Bashadile bahlala ndawonye. yes, ngenhlanhla nje sibe yingane zasemshadweni sonke ekhaya. Oh, okay. Ekhaya lami mina ngedaka umfana ngizalwa namantombazane. Kade bewu3 sengisela aba2 manje kodwa bese mfihla last year ngephasika. Oh. Yeah. Okay. So senihleli ni kanjalo nje ekhaya. Yes, manje ngisele nodadewethu nokuthula umagcino lama mina bese kuba nolondiwe umdala kuye nokuqala Phakathi nendawo. uhlala kamakhutha mina ngiphathi nendawo yebo. Oh, okay. Yeah. So yini ke le isigameko oyizele kule show namhlanje? Kwenzakalani? Hey, Wasmile lapho. uthi namhlanje ngiye ngakholwa mengicabanga lesigameko esangehlakalela ne. Yeah, ne. Shuthi la ngangise High Flats eXhobe. Ngikamalume wami straight umfowabo kaMama umjwaha. Umalume wami kumjwaha lapha High Flats unesithembi. Oh, okay. Namakhosikazi amathathu. Mina bengifikele kumama omdala ngihleli kamamkhulu unkosikazi wamalume oqala. Shuthi ngelinye ilanga nje mengihamba endleleni ngihlangane nogirl intokazi ethize la ngiyibike kule ntokazi indlela uNkulunkulu ayidale kahle ngayo. Ngaba nesifiso nami ukuthi ngathi ngaba nobudlelwane nalentokazi. Okay. Shuthi indlela engakhuluma ngayo nalentokazi nayo kushuthi nje igazi lami nayo latholana sazwana. Kanti untombazane lo uThandeka wakwaDlamini. uThandeka wakwaDlamini umakhelwane wami but mina bengingazi Oh, ngoba okay. ngisanda kufika useduze wasekhaya. Uma weyingane wakaMkhize. Usisi lo uma wengane Yebo. wakaMkhize. Kodwa mombuka nje ngamehlo ngeke usho ukuthi unengane ngisho yodwa. Indlela adaleke kahle ngayo. Uyayibona leyo ndaba. Okay. Hayi shuthe sijoleke na uThandeka. Njengoba sijola ubaba wengane zakhe akekho uphume ngomsebenzi uyosebenza ePortshepstone. Mengichazela ukugela uThandeka. Usehlukumezeke kakhulu kwi-relationship. Ehlukunyezwa baba wengane. Ehlukunyezwa ubaba wengane. Okay. So mengithi ngiyasilandela istory sakhe ugeli akaze ajole nomunye umuntu wesilisa empilweni yakhe. Wabrekho yena ubaba wengane zakhe, wakhuleliswa yena ubaba wengane zakhe, akaze abe kwenye i-relationship empilweni yakhe yonke. So nje ubaba wengane yakhe noma ubaba wezingane zakhe. ubaba wezingane zakhe. Oh, okay. Yes. So njengoba mina ngifika ngiyivakashele nje la eHigh Flats iswele eThekwini, angazi phela kanti ubaba wengane zakhe kushuthi nje uyasatshwa le ndaweni uyahlonishwa namanye amajitha awamsheli mayengane zakho basaba yena le out. Mina ngazi ngifike ngimshele. Uyayibona leyo ndaba. Nogeli futhi angabi nankinga. Yeah, akasachazi naye. Kanti nogeli uhlukumezekile kwi-relationship yakhe. Yabo. So kushuthi indlela engamphatha ngayo ugeli wayiqala ukubona ukuthi kanti lento ekuthiwa uthanda into enjani empilweni. Hayi kushuthi ekhambe nami bese ngenza i-research ngoba phela nami ngangivakashile. Ngifuna ukuthola ngayo lo geli lo ukuthi umuntu kanjani na kanjani na kanjani. Lo mfethu engabuza kuyena wayesethi kumina
Amakhehlana muye ukuthandeka ngoba ubaba wengane zakhe meke wabuya ePortshepstone uhlanya uzokulwisa amakhehlana futhi bayithanda impi nakubo. Ngcono nje amakhehlana usheshe uphume kuthandeka kusa-early. Bese ngithi mina mfethu ngiyabonga ukuthi ungibonisa. Ngimfonela uThandeka afike endlini yami bese siyaxoxa naye. Ngithi Thandeka sithando sami hayi ngoba ngakuthandi. Kodwa yazi bengiyicabanga lento yami nawe mfethu angifisi uyeke ubaba wengane zakho umyekele mina. Mina nawe asinanga ngisho ingane eyodwa lo ubaba wengane zakhe ezu3. At least ngicela umpretendeke at least ungamyeki uthi umyekela mina yayibo leyo nto. Ngabona inyembezi igcwala emehlweni aThandeka. Wathi uThandeka kumina wekhehla wena shuthe nawe ungithandwe nakhehla. Usho kanjani ukuthi angibuyele kumuntu osengihlukumeze kangaka empilweni yami? Khehla ngikubikelile konke sengibhane nawo naloya muntu wesilisa. Isono sami mina ngifela ukuthi ngamzalela izingane. Wayizona le zingane uyazi ukuthi ngayithola kanjani. Ngathi mina Thandeka ngisho kanjalo kodwa ungamnyeki ubaba wengane zakho umyekiswa imina. At least kahle ngamali. Ngangamali. But uGedi yena wayesefuna ukumyeka complete ubaba wengane zakhe. Manje nami ngishaya unembeza yibo leyo nto ngoba phela ngiyayibuka lolu hambo lisazohanjwa la kusho ukuthi sekuyingane zami lezi zu3. Uyayibo leyo Wena na umntwana ngaleso sikhathi? Njengamanje ngake ngaba naye. I was doing grade 11 eSithokozile Secondary High School at the age of 17 years old. Kusho ukuthi kwenzeka iphutha nje ugele sasijela naye wamithi iseka. But manje bengakamtholi. Ukuthi ngasho ukuthi iphutha ngicela uxolise. Ngiyaxolisa. Umntana siphutha. Sibusiso. Yeah. So ukhona umntwana uyaphila? Akaphili. Washona nje ena 6 months eArkhekane esibhedlela kusho ukuthi wayegula nje nomkhuhlane njengengane zonke. Uma wakho amise eclinic kaDabeka bamdlulisela eArkhekane. Kusho ukuthi eArkhekane wathola lamanesi ababiza ngama student nurse ngoba sathi mesilandela indaba yomntwana kwatholakala ukuthi ingane bayifaka umthambo wrong idrip yophela ngaphakathi yazi yashona. But konke ke lokho ngakushiyela uNkulunkulu ke ne. Asikisi so wahamba kanjalo nje umntwana? Yeah, wahamba kanjalo nje wadlula emhlabeni ena 6 months ne. Bengakamtholi ke. So akekho omunye? Akekho omunye. Okay manje uNkulunkulu uyaphana abantwana. Labantwana abayi3 ufuna ukubalahla futhi. Ibusiso zakho nje nezinye. Cabanga nje triplets 3 yonke. Hayi kodwa phela ngangayiplanele nami leya 3. Inkinga usuwayengayiplanele. Yes ne. Okay, ngicela uqhubeke kwenzakalani ke? So sikhulume noThandeka. Athi uThandeka kumina wekhehla wena. Shuthe nawe ubungangithanda usuyitholile into obuyifuna kumina. Ungasho kanjani? Lapho uyathetha ne? Cabanga uyathetha inyembezi igcola amehlo. Yabo. Yazi umuntu uma uphila nawe uyakwazi umbona me-serious nje behethekile ngempela yebo leyo nto. Engibona ukuthi imphatha kabuhlungu lento uThandeka imphula umoya. Ekhaya mefika uThandeka ngihlezi ngimgadela izinja. Umalume wami ufuyile unezinja inqwaba izinja zokuzingela. Ngiyamgadela izinja mefika ngiyamphelezela futhi emgadela izinja mase godi yakuba. Kodwa ngalela langa akafunanga nokuthi ngimgadela izinja. Indlela yedinwe ngayo uThandeka. Wavela wahambela yena. Kathi mina cabanga kathi mina imancane phela phethu ngigqoka uphaqala lapho ngizogadela izinja wayengayisabi indlela ecasuke ngayo. Wema hayi shothi wayikwatile lokho wayikwatile lokho kwangempela. Wangifonela the following day wathi ya unjani khehla ngathi mina ngiright usewehlisile umoya. Cha akakawehlisi kushuthi ufuna ukungitshela lento afuna ungitshela yona. Okay athi kumina wemakhehlana ubani uma wengane zami khizi mina noma wena. Ngithi mina wena athi lalelake lo engamtholela abantwana. Uma uthi uyabuya ufica mina ngijola nawe menenkinga uzobhekana nami wena uhlangene indoda enjani engafuna ukwaliwa isono sami ukuthi ngamtholela abantwana ngamzalela abantwana mina sengizohlala le ngingasathandi khona ngoba nakho ngathola abantwana. Ekushuthi nami ngishaya unembeza ngithi hayi kulungile ke mfethu mawusho kanjalo azizame ngaleyo ndlela. Siyabuya isidlamlilo ngoDisemba plus ubuya ubonusile uNkapumalanga kade yotohoza ngala ko Portshepstone. Kwakukhisimusi ngihleli nayo uThandeka endlini yami. Usezwile njalo uthi Thandeka sebemxoxele yonke into baze bafaka nezipayisi ke. Yazi ke abantu mase bayinonga kwathiwa nje usehlala ekhaya cabanga. Hawu Kwathiwa nje uma wengane zakho usehlala kaMjwaha. Usowa kaMjwaha. Hayi ngezwe ngena okhe ephoyisa ngoKhisimusi.
go ngihleli nawe Wena Thandeka ngesando yini? Hey ngicathi hayi wayinokho angazi izandla zakhe izandla zephisi phela lezi go ayi nami ngithuke kancane wesifazane uyamusaba usehlukumeze kakhulu ingane yabantu iyamusaba Unokha uThandeka ula endlini. ngihleli naye la uThandeka one room akukho nokuthi ngimfaye phansi ombhede sinaye nje uThandeka la siyabukana yazi ngikutshela ukuthi ngithi uba lo nokho ngathi iphoyisa la aphendula athi hayi vula amakhehlana mfowethu ngizolanda uma wengane zami asho kanje ngibona wesifazane ethwala izandla ekhanda inyembe zigcwala amehlo wasukuma mama ngobhozo phezulu kombhede wesifazane hayi ngasukuma ngavula eminyango ngitheme nguvula umnyango wafuna ukungena ngenkani endlini yami mengena ngenkani ngamheda ngesiphongo Wamhead. ngamheda hayibo phela Wena ngumbhemu usuqalile. hayibo ngumbhemu ngisekhaya la yabona mesinenkinga Yazi kwakuthiwa umuntu umsabanganani but mekuficukini. mengisekhaya Hayi. ngakudla nangamazinyo hayibo ngizobalekela Yes. Kaze la ngikhululeke khona mawune ngisekhaya. inkinga nami ngivimba endleleni mosufika ekhaya ngizoyapi mengisekhaya phela lesuke sengikhuleke khona ngempela Esekugcineni kwami. ya hayi ngamheda ngabona nange efuna ukuyingenela endlini yami ngamheda la emakhaleni ngambuza ngathi ndoda kwenze njani wafuna ukuyingenela endlini yami manje wayibe sethi yena hayi makhehlana mfowethu angilwi nawe ngizolanda uma wengane zami ngase ngithi mina kuyena mfowethu mina ngihlala noma wengane zabantu yini wayesethi yena hayi makhehlana njengoba ngishila ngixabana nawe kodwa ngizolanda uma wengane zami bese ngithi mina kuyena ngizokuvulela la endlini mongamtholi sokuxabana into ehambayo ekwasho ukuthi base bemtshele yonke into esene 100% sure ukuthi uma wengane zakho la endlini angibona ukuthi hawu seyazi bese ngiyawehlisa umoya ngithi mina mfowethu kulungile vele umndeni wasekhaya nomndeni wakuba uyazwana akaze xatshwane siyazingela nabo ehlathini indaba izoqala nje ngoThandeka lo kwaphela uma wengane zakhe nogeli lo kushuthi usegilekile ukhathele useyibonela ibabazi lumakhihlane liqhamukele eThekwini yebo leyo hayi ngithi mina mfethu ngizokuvulela le ndlini ukhulume noma wengane zakho but mawukuthi uthi akahambi nawe mfethu ngeke ngivume umhlukumeze mfethu yabo okuningi usukwenzile nami bengekho but njengoba sengikhona ngiyaxolisa mfethu ngeke ngikudedele uyihlukumeza ingane yabantu ngimvulele endlini angena ahlale kusofa uyamfica usembhedeni mayengane zakhe abuke mina abuke uThandeka abuke mina abuke uThandeka uthe suka wabekhala ethwala izandla ekhanda wathi uma wengane zami Hayibo. wakhala mi cabanga ukhalela indoda iyakhala. angazi mina noma inhlanhla yini ukukhalelwa indoda endala kodwa mhlawumbe inhlanhla Hayibo. ayikazi ukukhalelwa indoda endala Lutho. Indoda. khala le ndoda itheme ikhala ngangeza ukuthi ngiyacasuka ngayithethisa ngathi mina emfethu uthe uzokhuluma noma ingane zakho usuyangitetemela uzongifayela amabhadi ngizotetemelwa indoda engaka endala kangaka endlini yami ngathethisa lo wesifazane ngathi uThandeka wena awukhulume nalo bhinyebhonyo wakho ngaloko ezongitetemela la ngathethisa lo wesifazane ngathethisa naye lo ngathi hey ngazongihlangisa nina nilungise lento yenu wakhuluma ke lo Manje abantu bala egcekeni. Christmas yeah Okay. ngicathi basendlini yazi ke emakhaya izindlu zakhiwa zibaningi ikhaya likhulu yebo leyo nto Abawuzwa basendlini umsindo. zabo abawuzwa hayi athi uThandeka sungihlukumeze kakhulu decent sungenze lokhu nalokhu ngikhathele kwanele manje ngicela uphume kumina isono sami sokuthi nje ngakutholela abantwana uyindoda enjani wena engafuni ukwaliwa hayi lo mbhemu into esasiyibanga ke naye wayengasafuni ukuphuma endlini yami ngimkhiphe ngenkani aphumele ngaphandle mephumela ngaphandle vele abangumsindo egcekeni amemeze kakhulu uma wengane Hayibo. zami Manje akalwi. akalwi Uyakhala nje kuphela. uyakhala kuphela uzwe ngisho umakhelwane beqale ke nale ekhaya baluzwe lo daba baphuma amawela sekhaya ekhaya sebeyasazi istory sami nalo girl lo baphume babuze nowele basekhaya hayi wena nje kade waqala ukudlala ngoThandeka indaba indoda enjani engafuni ukwali uThandeka yami engasakufuni sona sokutholela izingane ezikahle uphuma uThandeka yabo leyo ogirl bakhulumela omunye ugirl because kusuke bajwayele ukubona ukuthi yabo udlala ngayo ingane yabo leyo hayi kube ngathi uyezwa manje ubanga umsindo afuna ukuphuma egcekeni ngithatha induku yomshanelo ngimsha umvembodo lezimbambeni sho uthathuke ahambe ngempela mina ngitshela ukuthi uyahamba kanti uyabuya uyongibizela umngani wakhe
Laba basatshwa naye. Yeah, labasatshwa naye. Umngani wakhe akaplakile, yena uplakile kancane vele uKhisimusi, yayibona leyo nto. So mebuya nomngane wakhe uMasa bangibuza amakhehlane awuthe ngiyaziyo futhi amakhehlane awuzishaphi nibangani ofethu yabo ngimchazeni ngithi mfethu lo ufuna uma ingane zakhe kanje manje indaba imi kanje kanje bese ethi uMasa amakhehlane kulungile ngicela ukukhuluma nawe uThandeka ngivule eminyango uThandeka usesaba ngisho ukuphuma endlini saba lesidlamlilo sendoda uThandeka ameduze komnyango kanje uchaza istory uchazela umngani wakhe lo uthe sachaza lo mbhemi babuye ngani wavela wamnyabula kabuhlungu hairstyle lezi zinto engihlezi ngizizwa kuthi uyazenza kule ntombazane kusho ukuthi wayesekwenza phambi kwami Wayesuyibonela wena wayidonsa kabuhlungu kanjani nje hairstyle wayibhanqa nesicapha le frame yesicapha ngeze ukuthi ngiyathinta phela nami sekuwumuntu wami uma wengane zakhe kodwa nami sekuwumuntu wami yebo leyo nto nami nginama feelings anzima kabi nalo muntu siyajola lokho kwangempela ayingizwe ukuthi ayikuyazwela kumina ngithi mfethu lento ohlezi uyenza kule ngane namhlanje uzoyenza ekhaya la phambi kwami ayabona ke mfethu wena ngifuna ukukuthinta ngale ndlela yokuthi wenze noma yini ofisa ukuyenza hayi ngambeka isandla ngahlule ukuyibamba ngamthinta baba wengane hayi ngamthinta uphi umngani ke manje khona ubuye yabukela balamula ngamthinta hayi wagoduka waya kubo ngakusasa ekusena ngifonela ugirl athi hayi uthi uyeza ubaba wengane zami uthi uzoxolisa lapho kini ubukeka sengathi uyalibona iphutha lakhe lensili izolo ngithi mina hayi ku right mekunjalo bangibiza omakoti bamalume umalume wami akaza abhemeluzi akaza aphuza utshwala uyidlela nje upeppermint ukubabone labo bantu kuthiwa badla upeppermint yeah so akazwani futhi nento engasili enye indoda leyo mjwaha bathi omama khehle njengoba sekwenza nje ingazi ifike ngomunye umuntu le ndaba kumalume wakho khuphuka ngoba uyamazi umalume wakho uhlanye umbikele wena ngikhuphuke ngiyombikela umalume ngimfice ehlele evenini malume ngiyaxolisa kwenze kanje into yokuqala ngibuza yona wathi kumina ingene kanjani intombazane kwami uyifake kanjani intombazane kwami hayi ngachaza nami ngendlela engachaza ngayo ukuthi hayi malume bengime naye endleleni kwanethi izulu manje bekudinga sithathe iumbrella endlini ngalesikhathi siyothatha iumbrella endlini kanti kuzovele kunokho ubaba ingane zakhe nisayothatha umbrella sayothatha utshela umalume ngibikela umalume manje uyabuza ukuthi intombazane uyifake kanjani endlini kwami athi umalume hey wena uzongitshela lento ngoba ususenkingeni ukuba ungitshelile usamshela uma weyingane zakamkhize mina bengizokukhuza ngikutshele ngithi myeke manje uzongitshela usiqalile athi uzoyilungisela wena sibonele angingeni la asho njalo athi hayi angingeni lapho uzilungisele wena uzozibonela hayi ngibone nami ukuthi angizoyilungisela mina ngempela afike futhi lo mbhemi azoxolisa kube ngathi siyayikhuluma kube ngathi into edlulayo angincenge lo mbhemi athi makhehlana ngicela umyeke uma weyingane zami ngithi mina ayikulungile it's fine mfethu wena ukhuluma noma ingane zakho nilungisa into yenu ngizophuma kunina ne athi ayo right manje high school lapha MP yamandla bengigada ngilekelela umamkhulu because umamkhulu wami be security so bengisiza ingane zami matric ibuye ingene ebusuku nangama weekend okay ngenye weekend nje kuumgqibelo ngiphuma ukuphelezela umatric ngo8 kanje sengiyokhiya isango kanti ubaba wengane zathande kungicuthele ngalelo langa ama street lights awekho emakhaya ugesi awukho kumnyama kubonakala ungicuthele ubaba wengane zakhe ohamba nomngane wakhe uthe nje ngingazelela ngezwe ngenduku washo umvimbo la ekhanda angithi fi yini lights ezekhanda hayibo ngezwe nje ngomvimbo la ekhanda ngithe ngisaphenduka ngibheka lo mvimbo ngezwe omunye la embambeni ngithe ngisezwe lo sembambeni hayibo shuthe white yawuphindwe sithathu kanti ngizoyibamba enduku yakhe hayi ngambona ukuthi awuyena ngempela kanti unkamalanga futhi uyangizuba ngoba uyangisaba uhamba nomngane wakhe ngithe mengiyibamba enduku yakhe amemeza umngane wakhe athi wemngane lo wayekhona naye ngesigameko sangoKhisimusi athi ayi wemasa engivele ngibona ukuthi awuthukile ngimjahe nami ayi sijahane siyoshona phansi esigwedleni ngakamthembu awusakhiyanga ke negedi ke manje usubhizi unake ngenhlanhla bese ngilikhile ziyahayiza ke ingane zesikole lezi amantombazane lawo ade zo attend lawo matric abona phela nali security labo lishawa la imjahe soshona phansi esigwedleni ngakamthembu engabe ngisamthola ngithe mengikhuphuka ngibona iqulu lezinsizwa ziphethe induku hayi ngibona ukuthi hayi ngafake namhlanje lingishonele ngitsho mhlawumbe abangani bakhe kanti
cousin brother bami. Futhi ingane ezincane izinto ezenziwa grade 9 no grade 10 yabo. Bazwile ukuthi ubhuti ngathi ziyakhala ngale kwibhuti endala. Aqhamuka Nkosi yami, kuthiwa uphi bafo. Mina uphi ba? Kuthiwa uphi bafo uphi. Ithi ushone ngale canga grade 9 no grade 10. Hayi ngabona ukuthi hayi ngeke bangilahle bandla ngisho ngathiwa kwenzakaleni. Hayi ake ngalithwala idombolo. Ya kwenzakalani ke emva lokho ke? So kushuthi kwahamba uThandeka meyokha amanzi esiGwedlini. Amanzi siwakhe emfuleni noma esiGwedlini. Lo mbhemi lo yamcuthela esiGwedlini umchithisa ibhakede umfuna ngenkani uyancenge yabo ukuthi awaliwe mina kubuyelwane naye yebo leyonto. Lapho wena usuthembisile ukuthi uzophuma kuphi? Lapho mina ngithi abalungisa into yabo babe right yebo leyonto. Into engeke ngize ngiyivume ukuthi uGuy ahlukumeze uGeli. Ileyo ke ngimelene nayo. Kodwa mebekhuluma nje njengobaba wengane noma wengane belungisa into zabo ku right anginankingi. So kuhambe owesifazane uThandeka ngikhaleli athi Khehla angisakhululekile ngisho ngesitolo uyangihlukumeza uyangivimba akasabuyeli lapho sesifike ngempela kahle angimazi noma akasabuyeli ngani noma usehlaleli ukuthi ufuna ukubona ukuthi kwenzakalani manje athi uThandeka Khehla ngicela uzame indawo eThekwini ngiyozama amatoho eThekwini ugogo uzongibhekela abantwana ngizama amatoho sizama indawo nginabo cousin brother bami eMlazi 17 ngithi mina ayikho inkinga uzama indawo kanjalo akhulume no cousin sister bakhe ayithola indawo uGeli ngenhlanhlane nami bengisebenza lapha eMpi Yamandla High School as a handyman for 4 months lama position ayiphumile for 4 months ezikoleni. Okay. Angisebenza leso sikhathi ngenhlanhla amasenta ayikhona. Ngakwazi ukuthi ngimnikeze imali wayithola indawo eMlazi 17 uGeli. Sathenga izinto zokuqala umqasho, siketela istofu, iayini, umbhede, nje lokho kusodingeka emqashweni thenga igrocery ngayigcwalisa indlu bese ngiplana ukuthi ngizocela itransfer. Ngaleso sikhathi ibisizophela iposition yami yokuba handyman eMpi Yamandla High School but bengibalansisa bengika male medical circumcision ka population service international ka lekusokwa khona abantu besilisa ne so bese ngizocela itransfer ukuthi ngizosebenzela ngale Mlazi. Okay. Hayi sahlala ke noGeli kwamnandi eMlazi. Kanti ubaba wengane zaGeli wakwangitshela wathi hayi Makhehlana mina ngeke ngiliphoste ithawula ukuthi ngiluza uma wengane zami kanjalo. Mina ngiwakaMkhize ngedwa uzongibona ngifana nobaba. Ngangiyitshela ukuthi mhlawumbe uyadlala. Yazi kwahamba. Abahlukene ni kanti? uGeli phela akasamfuni lo baba wengane umfuna ngenkani uyalwa ufuna ukuqhutshekwe kujelwe ngenkani kanti uzongihambela ngalendlela ukuthi azangiyele kulabantu bezulu abaphathi imithi engalungile shuthe nje wayithi uyanginqamula kahle wayefisa ukuthi akhiphe inyama nomphefumulo ehlukanisa inyama yami nomphefumulo manje wayesekuzame konke nje shuthe ngifonelwe Xobho eClinic ngizosayina icontract yaka PSI ka Male Medical Circumcision ngigeze kahle endlini angayinela uGeli ngiphayele ngidle ngithathe ikhadi lami iselfoni ngishela imali yezinkwa uGeli ngitheme ngisemakethe ngizwe ngathi ngibanjwe inkwashu la isandla sami saka left ngize ngathi ngena inkwashu yazi ngithi ngizama ukusilula lesandla ngala sichokeke lesi lenkwashu le ngiyayizwa iyangena ingalo yonke ikhuphuka iza ngomzimba wonke yazi ngagcina ukuzwa omama bengiserenke eXobho emakethe ngizwa umama ememeza ngala etafuleni wathi hayi bonkosi uJesu lekelelani bonanga umuntu efa kwakhona ophendulayo ngala umama etafuleni wathi awu kodwa Nkosi uJesu lekelelwa kanjani umuntu owenza nje ngagcina ukuzwa leyo mazwi emva lokho shuthi ngadlikizela uhlangothi lonke ngashawa eblackout ngaquleka ngakhihliza amagwebu ngaquleka wabuya gcina nje ukuzwa abantu bememeza ngaso sikhathi kwabe nje ngiyagcina nje shuthi ngase ngomunye umhlaba ke nami engawazi ngoba futhi emhlabeni waphaphama kuphi shuthi mengiphaphama sebengingungeni abantu emakethe erenke eXobho ngingungweni sebengithelena ngamanzi umanzi ke manje ngevest ngiyagoduka cabanga ngiye emakhaya ngaleso sikhathi ngihamba ngedwa shuthi ingqondo ngicathi eyihambile ngoba ngasukuma ngabaleka babe ngihlalisa esigqekini shuthi mengisukuma ngibaleka kwakhona ubaba ngibambayo ngqi wangihlalisa phansi wathi uyapi wathi unesifo sokuwa ngathi mina cha anginaso isifo sokuwa ayikazi iyakwenza before lento ayikazi kwathi unamafits ngathi cha nginamafits kwathi uyaqala ukwenza lento ngathi mina yebo
kwakhona omunye ubaba onempunga nje shuthi izinto zezulu yazazi mengibuka wathi hayi lo shawe ngesilwane lo ujijelwe ngesilwane esinzima kamkabi lo ngakhuleka ngathandaza ngakhala minyembezi ngathandaza ngakhuleka manje izinto ayiphethe nje ugoduka ziphi manje ngenhlanhla ke nje amaphara wakwazanga ukuthi ayithathe into zami lento yenzeka eduze kwabantu bangibekela babona ukuthi content la kuwena baphuthuma basebela hayibo bazokwenza usizo lokuqala emaphaketheni cha mhlawumbe ngangiphethe imali engango-1000 lapha nefoni cabanga cash kodwa zonke into zami zayiphelele ayikho into yangilahlekela lento nje eyenzeke eduze ko-taxman lapho u-taxi driver eduze amatafula so nje ngangiseduze abantu aba-right abakwazanga ukuthi benze into wrong kumina ngiwele ngithenge i-airtime ngifonela abantu abadala abasekhaya ukuthi sengibhekene nesimo esifana nalesi manje usu-right sekuthe qwebu kuthe qwebu kodwa I can feel something la engalweni yami yaka left yeah like inkwashu nje ngiyeza ukuthi konke ngekho right mangibuza ukuthi uzokwazi ukugibela emakhaya exopo noma sikuzamela imoto ngithi angizokwazi ukugibela i-taxi nje yaphuma ngo6 ufonela u-cousin brother wami unqanqanqa wangihlangabeze eMariatal ngalibika afika ngandlala udaba ekhaya kwamele ukuthi ke nami ngihambe ngiye kumuntu wesiZulu ke ne ngiyozwa ukuthi kwenzakalani labantu abashaya amathamba lo engaya kuyena umuntu wesiZulu ngathi ngifika kuyena ngingakamchazeli lutho ngamuzwe ethethiswa into zakhe ngale emsamo ngamuzwe ukukhuluma nezinto zakhe ngamuzwe ethethiswa into zakhe wathi ebuye ezangala kumina ngingakamtsheli lutho abethi Bhengu unedlozeli strong ngubhengu ngempela futhi mina kodwa nje wabuya kumina wathi hayi Bhengu unedlozeli strong shuthi isilwane bekufanele sikubulale le nduku kade ushawe ngaye bizokukhipha umphefumulo noma ufuhlangothi Hayibo. Ngezwe inyembezi igcwala amehlo wathi hayi kodwa kulungileke ngoba usufikela ekhaya uzosizakala sobona ukuthi siyibamba kanjani lenkinga leyobhekane nayo. Yani nasekhaya abantu abadala bese bengekho right bengithethisa left and right wakhehla kodwa yini ungazufa ufela uma wengane zomuntu khehla usemncane kabi awunangane ngishe yodwa myeke uthandeke nabo bakhulu bengazi uthanda balazi usibeka into enjani yabona meke kwangenelela abantu abadala bathi myeke ha basuke belikhwezela yabona kwathiwa myeke basuke sebelikhwezela bangenelela ke nami abantu abadala basekhaya kwathiwa myeke uma mncane ngiyakhumbula ethi wakhehla wakwe wasibona isikole sebhola mekudlala mhlawumbe iKaizer nePirates ithi mesh mayiqala iqale ku3-0 wakwayibona igame enjalo ngathi mina cha ma useshabantwana ke exactly ya useshabantwana wathi khehla ngabe siya understand ukube mhlambe lo muntu wakho unengane eyodwa bese sothi ayiphutha khehla uzofa ngempela zu3 so nami kwahamba ngabona ukuthi hey kona baqinisile abazali nezimo zamatohoko umuntu eloko ethola umsebenzi ongihambisayo sagcina siloku siqhelelana ke kanjalo ke sagcina sihlukanileke nahlukana yes sagcina sihlukanileke so la bosu eMlazi senhlala khona nonke nenza kanjani lapha eMlazi esahlala khona sonke ngagcina ngemshiye khona vele indawo yayithole uyena futhi kwakuseduze kwaka cousin sister wakhe ne so ngagcina ngimshiyile because ngangibona ukuthi ayena use right mina ngabuyela emakhaya ne ngawuqhubeka netoho lami so manje unjani umzimba isandla siyakhona ukubamba ya manje kona akusafani bandla because mhlambe sengibahambile abantu bezulu abawu2 abahlukahlukene kwakhona abangilekelela ngakho lapha nalapha but lento le isamama ngibuye ngizwe khona nje okusama kuhambe ngingakuzwa kahle ayiphelanga nyanya yes ayiphelanga nyanya ungathini ekhaya khulisa umuntu obhekane nalesi simo lesi noma obhekane naso manje excuse me because wena uyasazi lesimo kangcono sudlulile kusona so ungathini kuyena umkhulisa umyali ya nje engingakusho bafowethu kona kuyinkinga ngempela ukuthandana noma wengane yomunye umuntu ekhona lowo muntu ephila ngisho ngathi umuntu wesifazane uthini kwena because yabona umuntu wesifazane wangitshela ukuthi akasamfuni babuye ngane zakhe use right ngaye nani so nami nga-understand ngamukela lokho but ekugcineni mengikubuka lokho mina ngacishe ngafa kahle yayibona yona basathandana manje abasathandani because ugeli wayefunge wagomela ugeli wathi yena ngeke aphinda abuyele kuyena wathi nje indlela asemhethe ngayo akasoza aphinda abuyela kuyena so nami sengahlukana na ugeli but nogeli usamova on nempilo yakhe futhi ugeli ke ngathi right futhi le khona yebo nomunye umuntu.
that black